umuntu uyaphila la kaJesu uyaphila futhi nakashembe. Ningaluke nizenza juice nanti iqiniso nginitshela. Ngiyaba baphila la bayaphila nasezinyangeni. Ningabe senenza ngathi baphila la kuphela. Nala siyabathandazela baphile nasenyangeni bafike banyangwe baphile. Amandla ayafana. Umehluko isource. Umehluko isource. That is why ngathi wasihlola amandla kuthiwa sihlola umoya. Ngisho eBhayibhelini angazi ngakini akushiwo ukuthi asihlola amandla kuthiwa sihlola umoya. So that amandla singawa celebrate kanti asazi avelaphi. Ngoba wa celebrate so celebrate isource yawo. Angithi amuza uPaul intombazana ikhuluma iqiniso laba izinceke zikaNkuluNkulu. Kwafanele avume wathi cha ngeke ngivume ngingazange ukuthi avelaphi. Les prophet wasethi hayi sengitholile asivele ekhaya phuma kuye moya omubi. Amandla futhi ane potential yokuthengeka, you can buy them. Hayi ngoba ngisho ngizwa laba basho ngisho ngoba kuseBhayibhelini kwafika umuntu wathi lamandla enisebenza ngawo ngakhokha malini futhi uyazi ayathengeka. Lento yokuthenga amandla ayiqali manje iseBhayibhelini. Amandla ayathengeka. Ngiphinda amandla ayathengeka. Manje ungawathembi isource ungayazi. Manje siyalidinga usizo likamoya oyingcwele. The person Holy Spirit siyalidinga usizo likamoya oyingcwele. Ngoba uma engakithi will help us to discern. Sihlole indlela nezinto zalendlela. Siqonde indlela nezinto zalendlela. Salidinga usizo likamoya. Lendlela ngaphandle kosizo likamoya ingcwele ayilulanga. Uyawuphinda uyawuduka ugida. Uyawulahleka nechorus. Umoya ingcwele mayingekho. Uyolahleka neBhayibheli njengofakazi kaJehova. Umoya ingcwele angekho. Yamdinga umoya ingcwele. Umsizi walendlela umoya ingcwele. The helper walendlela, the standby walendlela umoya ingcwele, the counselor walendlela umoya ingcwele, the guider walendlela umoya ingcwele, the comforter walendlela umoya ingcwele. Akekho who will make it without him. Yawugithi uhamba enyangeni umoya ingcwele angekho. Nyawugida nabantu abanehlozi, nyawugida nabantu abazangoma umoya ingcwele engekho. Nyoluka navuma nje nihlabelela kamnandi kanti nihlabeleliswa yithwasa. Umoya ingcwele engekho. Nikokotha inamasuti nezivatho kanti umoya akekho ukuhlola ukuthi uhlawuliswa yini lehlawulisayo. The church kufuna liqinisa ubuhlobo balo nomoya ingcwele. Somjaha amandla angekho umnikazi wamandla. Uma ningena mnathola basana bami uma sike saholwa umoya ingcwele siba ireservoir, siba umthombo amandla. Siphila kuye aphile kuthi. The missing person in the church umoya ingcwele amandla khona. Ingakho niwa nje krikiti. Niyahayisa nenza konke. Maningi amandla. Kodwa upho khuluma enhlizweni. Ubalungisa uhambo. Ubohlela inkonzo. Ubumnikazi wenkonzo.
Kanti bazalwane ningilalela. Asinyakazi ngoba sikwazi ukunyakaza. Asigidi ngoba sikwazi ukugida. Asishumayeli ngoba sikwazi. Ukho sebenza kithi. Khona umuntu esin partnership naye. Ukhona umuntu osilekelelayo. Ngiyawuduka ngoba sebekhona nabathandazi phakathi kwenu nabasebenzisa igama lika Jesu and futhi izinto ziyenzakala futhi nabo kuthiwa bazofika phambi kaJesu bathi ngegama lakho and uJesu kusingizwile lapha eBhayibhelini kuthiwa ngeke aphike ukuthi bakwenzile kodwa uyothi anginazi nini. So ukuthi bayikwenzile ngeke akuphike izwa leso statement. uJesu ngeke aphike ukuthi bakwenzile ngegama lakhe bafusa bafile baphilisa abagula. Uthi uJesu lokho uJesu akazokuphika uzophika uzothi nina nginazi abantu engabazi nina izimangaliso lezi ngiyazazi zona kodwa nina nginazi. Izimangaliso ngiyazazi lezi kodwa nina anginazi. Manje uma umoya angekho, uma umoya the person angekho kumuntu as an individual, angekho in the church, siyawutuka bonke siyobabiza ngo men of the hour. Kanti kufikile inyanga kokuthayi inyanga fike ifaka ukhololo inyanga fike nokhololo inyanga sithi man of God kanti ifihla isiphandla ngaphansi seyiwatholile amandla la iwathole khona. Oh bapha abantu abanomoya abathi babahlezi phansi akhulume kubo. Umuntu esathi ngiyanibingelela ngegama lika Jesu adideka kukhona ohlezi phansi akhuluma umoya athi khuza azwale ngegama lika Jesu. Athi umuntu uyakhuluma phambili sithi salukwazi ngegama lika Jesu. Singabanga imsindo sithi ngegama lika Jesu bese kukhuphuka ugesi wasezulwini uhlangane izintambo zasemazulwini. Khona into engake ngayibona mina mhlambe nina senifike manje mina sengimdala kule nkonzo khona into engangayibona abantu abanobuhlobo nomoya. Athi umuntu uyabingelela isalukazi sihlabelela ngihlale phansi inkonzo yonakala ngisho. Athi umuntu uyabingelela isalukazi sihlabelela isalukazi nje emuva sithi silifuse lelo bandla elakala atuqina usamila ayizosithula isalukazi bese thi kushe sinye salukazi ngalazi sithi thela umoya oyingcweleke subaba bakho umsebenzi igama lakho uma isalukazi simbona akazimisele ngosuku bese siyasuka siyakuyena simbambe ngesandla sithi thelu siyomhlalisa phansi ngoba sekakhulumile umuntu